Igama kuphaka isibongo kaNsamba bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphakudya kwehini inqwele ephuqaphuqa imiza abafokazana ngotholot likametshise thuluza ngahambi nalo ngifice ensimini xa muqalile kusazoshuba namhlanje ngizokhuluma qinisa angakhulunywa hayi ngizokhuluma qinisa nzima kakhulu namhlanje angakhulunywa futhi inyoni eziningi nje zizonyanya futhi wena onyanyayo fokofo wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe hlobo ngemphatha ngizokhuluma ngale ndaba yokuthi ikhona yini into ekuthiwa ungene emanzini uphume nenyoka. Yeke phela madoda sidlala abantu abangazi lutho bese befuna ukukhuluma izinto engazuthi babodwa emhlabeni. Khohlwa. Sikhona manje, khona thina manje, khona mina manje uKing Phaka. Makuwukuthi mfowethu ubucaba ukuthi emhlabeni umuntu uvela lalavuke abuye ezokhuluma into engekho hayi fuck off baba ngiziyenzeka nhlobo yonto mhla ka 16 December sinegaladina la kobe kunzima kakhulu kobe kusweke kakhulu abesifazane black and gold abesilisa black and white King Phaka khona into ekuthiwa ukubuya nenyoka emanzini ayikho lonto King Phaka ikhona yini into ekuthiwa umuntu ukwazi ukuhlala emanzini ngoba nakho kuthiwa umuntu wamanzi emanzini ungahlala mhlambe u30 minutes ungaphansi kwamanzi hayi ayikho lonto uma ngabe khona umuntu othi mina ngikwazi ukubuya nenyoka emanzini akangitshela nothi umuntu athi wathwasa wangena emanzini waphuma nenyoka eyibambile hayi akangiqonde ngqondo yomuntu akangithinte noma request video athi yena waphuma nayo inyoka emanzini request video ngimede noma ngifonele 0798130260 iyilamanga lawa amislide abazali bethu bagcina benza izinto engafanele zenzeke enganeni abanye abazali bethu bagcina bejizetha indaba kaNkuluNkulu ngoba betshelwe into engekho uyabona umuntu atshela into engekho umuntu aze adedele into ekhona ngento engekho ngizolungisa leyo makuthi khona umuntu oyinyanga lekhona uthi yena wathwasa uthi unedlozi lasemanzini wangena emanzini waphuma nenyoka noma uyinkosi yamanzi noma uyinyoni yamanzi noma uyini uthinta inkuzimalanga mawuthinta amanzi mawuthinta nje mina uthinta amanzi mawuthinta amanzi uthinta mina into engiyazi kakhulu and abantu futhi ngampela abamanzi ngoba kuyidlozi labo elibafuna emanzini basazonqoba as long as masobambana kodwa ngeqiniso sibambane ngeqiniso kungalokho kushonwa le nale khuluma iqiniso nje banjwane ngalo ngqongqo futhi ngifakele ibuko le ndaba singifakele ibuko le ndaba yabona ke makuthi indaba ifakele ibuko kusokuyinto nje if ukufaka ibuko was person into nje makuthiwa udaba sikufakele ubuko ngikugaxele ibuko ngoba manje ngifuna ukulungisa isizwe ngoba kugcina kunabantu abazinyanga bagcine bedinwa ukuthi utshela abantu iqiniso umbuzo wami uthi uma ngabe uzoya kudokotela udokotela angakutshela iqiniso ukuthi uphethwe yini into ekuphethe ikuphathe kanjani uzoyilapha kanjani leyo nto because isikhathi esiningi abantu bashawa zinkinga ngokuthi baswele ulwazi abantu they are going through a lot ngokuthi bashoda ngolwazi yilento mina engiza nayo ngizwa nolwazi uma sengunikezela ulwazi olakho lithathe liyokusiza even kwizizukulwane zakho uyokwazi ukukhulisa izingane ngoba khona abantu abangastresswa zinkinga zabo abastresswa zinkinga ezihlasela izingane emndenini uma ngabe wena uwumzali uwumholi ekhaya kodwa ungenalo iqiniso uzoyihola kanjani izingane zakho kuleli khaya uzoyihola kanjani izingane zakho kuleli khaya ngoba phela kufuneka indlela uyikhombe bese uyayimela ngithi mina kuwena lento ukuthatha umuntu ngangena esizibeni ngashona ngaphansi ngahlala ngaphuma sengiphethe inyoka ngesandla leyo nyoka nansi amanga lawo uma ngabe ekhona othi wakwenza lokho akangitshele then ngizobe mina
sengikhuluma naye ngaleyo level ukhumbule phela ngokwamoya ngiku level 7 ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini abantu engibahloniphayo ngihlonipha idlozi lakho emvikela impilo yakho uzube la ukhona mase ngihlonipha uNkulunkulu oyisiqalo futhi oyisiphetho wena onyanya fuck off verse ngeke ngizwe ngempatha mina baba ngiyala u17 gcwala ngakufakela mina funa nalapho ukhona ngenkani hlonipha ngifuna ukuchaza le story lesi songingena emanzini kuthi uphume nenyoka before ngene leso story leso ake ngiqale ngene kule story lesi uyabona mfowethu bengabe emsebenzini nine meeting umhlahlandlela wokuthi le nkampani izoya kanjani phambili into yangaphakathi into yemanagement ayiphumeli ngaphandle leyonto awuvumelekile ukuyishutha leyonto ngoba into yemanagement ukuthi bazoyisa kanjani inkampani phambili uyabona mfethu bengabe unekamelo unomngakho i-argument yasekamelweni noma nenza inkonzo yekamelo ekamelweni ine closed door ayishuthwa leyonto nomkakho ngeke umshuthe umkakho nawe nenza inkonzo yasekamelweni khohlwa uyabona bengabe ushisa impepho emakhaya ukukhuluma nezidalwa ngeke ubone umuntu eshutha umsamo wakubo ekhuluma nezidalwa zakhe umbone kushuthiwe kuthe mase kuzopostwa la ngoba into ethinta amandla into ethinta ipower into ethinta izidalwa into ethinta umoya iyahlonishwa ingani ngithi even nenhlangano nakho nje inhlangano ebusayo iANC ine committee layo eliphezulu elibizwa ngeNEC National Executive NEC National Executive Committee yabona ngeke bethi bedingida indaba ekumele zithathe inhlangano ziyise phambili kube kushuthwa kanje ngamafoni bese kuzopostwa ukuthi besihlangene siNEC besikhuluma u1 no2 no3 no4 no5 khohlwa baba yini ngeke ishuthwe leyonto ingoba into ya real ekusuke kuliwa nama issues are real yini ungeke ushuthe ushisa impepho emsamo ingoba usuke ngempela ucommunicate nezidalwa zakho for real mawubona umuntu eya empophomeni uyo communicator namandla asemanzini empophomeni ngeke mawuyo communicator for real uyishutha impophoma uphakathi kuyona because once wangena empophomeni yonke focus yabona yonke focus konke ukujula kwengqondo yonke concentration iba kule power oze kuyona ngeke uthi ufocusile ubushuthwa uyabona ingane bengabe zibhala ama exam kwi-exam room ngeke ngoba zifocusile i-future yazo e-social matric ngeke ukuthi kubhalwa i-exam ukubhala umatric uthi uyabheka khona umuntu oshutha ingane ziyabhala ngoba i-camera ilahla i-concentration ne-focus yalo muntu oconcentrated izoshintsha once one camera yonke into ifocusa ekamereni ungayikhohlisa uthi ubhekele kodwa once ngisho ungabhekele once one camera ingqondo isekamereni uma ngabe uzoya emanzini uhamba no-cameraman uyakushutha ugeze epophomeni uyakushutha ugeze olwandle uyakushutha ugeze edamini uyakushutha ugeze emfuleni ayikho into oyisebenza lapho nenzani nini niphusha content engekho umbhedo azakushutha ucameraman ungena emanzini akushutha ucameraman usentabeni uthi uyasebenza akushutha ucameraman usepophomeni amasimba lawo wenzayo amasimba azikho idalo ngathi ukuconcentrate kuzona khona umuntu la ome kanje necamera ngeke mfowethu uthi umuntu umsiza for real kube kunecamera isigodlo bayazi abanegodlo bayazi omakhosi bayazi ogobela bayazi obani abanezigodlo
ngeke esigodlweni sakho ngesikhathi kwenzeka into engajwayelekile mhlambe selikhuphukile idlozi mhlambe idlozi seliyayikhulumela sekwenzeka into engajwayelekile emzimbeni wakho usukhuluma into engajwayelekile ngomlomo ngeke ushuthwe lapho khohlwa akuzona izinto once kwaba necamera yashuthwa into kuphushwa icontent lapho kwenziwani kusetshenzwa ingqondo zabantu even nasenkonzweni wawungeke uJesu mayesenyukela kubaba wakhe emazulwini kwangekanyuke necamera ngoba lakuyiwa khona kuyokhulunywa imfihlakalo zezulu ungaboni ukuthi kusontwa kunamakhamera full sack inyoni ziphusha content lapha inyoni zisebenza ingqondo yomuntu ukuthi ziyaduma ziyakhala ngama uma ngabe kusetshenzwa into the real that will connect you with God. You don't need camera. You need the concentration. You need power. Udinga amandla. Uzwezwe amandla. Ukuthi kontenyukayo. Kontenzakalayo. Kontengizwayo. Udinga leyo nto leyo. Ngeke baba umuntu athi sesigodlweni sakhe kube kuthiwa athi akhuluma athi hey naka amasimbe camera eduze fusak ayikho nto leyo. Ngeke umuntu athi emanzini eyoconnecta nezidalwa zasemanzini enhlonishwayo nangeyongena necamera emanzini fusak injaleyo fusak ayikho nto leyo kwala ngifakele mawuya emanzini baba kuyathotshwa because emanzini khona izinto eziyingozi ipower kumele ibonakalise yona iveze ukuthi lamanzi noma kuthiwa khonani kodwa izokwazi ukuvikela ipower. Uma ngabe usuya necamera ngeke ungene phakathi emanzini khohlwa baba uyokhohlisa abantu yikho nto le cala mina uKingpa angifuni abantu baze bathithe Kingpa uthi uzokhuluma ngale nto leyo ukuthi kuyaphunywa nenyoka emanzini ayikho yonto yini into eyenzakalayo into eyenzakalayo ngenyoka nomuntu emanzini iyodwa vo ayikho kusuke kuyidlozi lakho enamandla bese idlozi lakho likhombisa wena liqonda ukudemonstrate amandla alo ukuthi how far they can go bese lidemonstrate wena through izibonakaliso lidemonstrate through amaphupho uthulele uzibone kube ngathi uyahamba uyongena emanzini uzibone ulele ungene esizibeni uzibone ungene esizibeni ufike ubamba inyoka engangomaye babo bese uphuma nayo isho ukuthini lonto isho ukuthi idlozi lakho likhombisa ubukhulu balo likuvezela ngesibonakaliso noma likuvezela ngephupho uyakongena emanzini kodwa mase kuthiwa hamba wena uflesh and blood uyongena emanzini ngeke izenzeke kuba you can't even spend more than 20 minutes usemanzini. You can't even spend that. Kodwa idlozi lakho malidemonstrator uliyakwazi ukuthi lingene emanzini lifike linqobe inyoka mase lisebenzisa umzimba wakho mase liphuma na inyoka lonto ke funa uhloniphe idlozi libonakalisa ukuthi linamandla kangakanani. Omunye umuntu kuyenzeka aphuphe ndiza idlozi lakho liyayibonakalisa ukuthi ngendlela enamandla ngayo uma kunempe eqakile phansi lingakuhambisa kushemoyeni lingandizisa. Omunye umuntu ayiphuphe phesheya engakaza azaye phesheya kwelwandle isho ukuthini lonto liyakhombisa idlozi ukuthi umhlaba lu explore wonke ngendlela yayo ingakho uphupha use Mauritius uphuphe use America but you never been there. Pupusa Indonesia, but you never been there. Idlozi lakho selilapho likhombise ukuthi njengamanje khona izinto elisebenza eGoli kodwa useDurban uthulele ubone ngathi useGoli likhombise idlozi lakho ukuthi liyacommunicate nangale kwethuna uthulele ubuphupha abantu sebashona hayi ukuthi ushonile ulele uphupha abantu sebashona ukhonjiswa idlozi lakho uphupha gogo uphupha omkhulu uphupha wani liyakhombisa idlozi lakho ukuthi ama spirits alele azizwe nje mawuphupha abantu abashona bethi nathi ingane yethu umntana wethu banjani umntana uzonqoba umntana wethu obhekene nakho kuzolunga uyakhonjisa ukuthi
abalele bayakulwela bafuna kulunga kodwa mawuphupha abalele bekuthethisa uyakhonjisa ukuthi ivina abalele badiniwe ngezenzo zakho zaziyo nongazazi yikho lento leyo abanye abantu boze badliwe zingwenya umuntu efuna ukuprove into engekho athi umuntu mina hayi ngazi amanzi abanye boze bapheshulwe imoya entabeni umuntu ufuna ukuprove into engekho ukuthi yena ngabe etshene ekucuphele ngoba uphuphe setshene ekucuphele baba iphupho lisixwayiso liyakukhombisa ukuthi idlozi lakho lihamba kanje izitha zihamba kanje inkinga kuwena ziza kanje umsebenzi wephupho loyo uma ekhona othi waphuma nenyolo emanzini fuseka kangithile singene live la vele mina kengibhaka angikathi mina ngubhuqa imiza abafokazana ngothola lodwa labentshise kodwa likhi ilanga engathi kubantu ngangena ezibeni ngangena olwandle ngaphuma nenyoka futhi akekho wakwenza khohlwa inamaphetha abawaphatha into ezingenabazinyo nezingenabuthi okunalokho nabantu lawa basengozini SAPCA angakwazi ukubabopha maludlala ngenyoka vumeleke ukudlala ngesilwane Tshela mina ukengibhaka qala yafakela baba qala yafakela mangabe unyanya futhi la ukhona fokofo selenzela ukukhanyisela labantu abasha abathwasayo abangena ekuthwaseni befuna iqiniso abangena ekuthwaseni bengaqondile ukuskema abantu ukuthi nathi iqiniso elikhona lezi inyoni egcwele umhlaba ziphushwa indlala othi nginamanga akaphumela obala khona ngizomnyisa othi nginamanga phumela obala ngizomnyisa Kangibona inyoni lapha zabe ibhuza ziqamba amanga ko TikTok izinamanga ko YouTube izinamanga ko Facebook izinamanga ko Instagram izinamanga futhi ezinye zingene manje seziyaphuma manje ezinye zangena manje seziyaphupha manje fuseka lonke zinsha enqamba amanga kodwa mina ngihamba nalabo abamele iqiniso ngokwedlozi ngeqiniso ngoba abantu bayawathanda amadlozi abo thanda amadlozi abo ngisho mfethu ungaba nomgede ube sesigabeni sokuthi wena usebenza esigabeni somgede ngeke ungene nekhamera emgedeni uthi yoshutha umgede mangabe kunenyoni ethi yona iyawushutha umgede fuseka amanga scam abantu iscam ngakho nizogula nje umuntu aqamba amanga athi na umgede wami fuseka iscam ngeke uzoshutha umgede ba ngeke ushutha umgede ngoba izinto ezisuke semgedeni ngeke uzukwazi ukuyiveza kwicamera ngoba vela zikho mangabe ukuthi ukhonto esemgedeni into esemgedeni ngeke ivume ushuthe umgede ngeke baba thola ngakufakela thola imini ukungibhala angabe into ephuzwayo lapho ngithi ukuthi ngishitsheke ngempela nje ngeke ngize ngilongo ngishona le njengoba ngiyikhona ngifuna mawuthanda idlozi lakho ulithande ngokweqiniso idlozi lakho mase idlozi lakho likulwela ngokweqiniso ingakho mina nomakhandakhanda ngiyokulwela ekseni semini ntambama qinisekisa ukuthi nosumakhandakhanda hlala ufike la mangabe senza insebenzo ufuna uhlala uqhamuke emsebenzini ungathi nomakhandakhanda senza insebenzo kodwa ufike usuyisikele emlapha funa manginensebenzo nje ufike mawungezofika send imessage ku WhatsApp my king konke ngipintshile ngekwazi ukufika kwinsebenzo yabona mase ngiyabona mina ukuthi ngikusiza kanjani ulapho ukhona ungeke uzuze la ngingene esigodlweni ngingene emanzini ngingene yonke indawo ngilibika udaba lakho ungavele nje uthi nya engathi ingane eyisidome elove esikoleni ivele ingasho ukuthi angizi ivele ivuka ukuthi ngikhathela I'm not feeling well I'm not going to school today tshela mina ukungibhaka maningi amanga nje kugoqwe ngawo lemhlabeni ngampela abanye badidiseka kuyimanje nje khona abantu abacabanga ukuthi makuthiwa umuntu unamandla ngampela wangena ngampela emanzini ayikho lonto uma ngabe khona lo muntu ngicela ukuthi abhekane nami uma ngabe right ngirong mina hey ngakhipha ngisho 200,000 ngixolise ngithi ngiyabona mfethu cha wangena emanzini shuthi mina ngeke ngiqolise mahala ngakhipha 200,000 kodwa nawe futhi into engizothi asiyiprove bese uyahluleka hayi wena unganginiki 200,000 ngafuna nje unginike 10,000 vele unga-afford 10,000 ngoba vele amanga akho amanga vele ashibhile amanga lapha ko 10,000 5,000 manga ashibhile namanga awalingani khona amanga ajulile khona amanga ashibhile lezi inyoni egcwele umhlaba wonke umfica umuntu uneyinkinga ezingangomaye babo
kodwa athi osolvela abantu inkinga. Athi osolvela abantu inkinga. Kusamele ancenge idlozi lakhe ukuthi asize yena kuqala. Before athi yosiza abantu, kusamele ancenge idlozi lakhe. Umsiza kanjani umuntu ongcono kunawe ngempilo? Wena ungemuva ngempilo, yena ungcono kunawe, kodwa wena uthi lo muntu osiza yena for sake. Cryptizer le mawuyazi cryptize iyo le ufuna mangikhuluma kuzozithi inyoni udlani lapho ngoba niyakwazi mina ukushintsha ifocus ukuthi kukhula ngenye into libe nifake enye into ningidistract abodoti hayi madoda ikama kuphaka isibongwanzama bathi inkambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathethe ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana kodwa lot likamentshi thuluza ngahambe nalo ngifice insibini xa uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga phande kunogwadobhadwa ikhulule ufaka amakhanda khande indlonde namakhanda amabili elesithathu elenkosazana da bengasho ubusika nehlobo ngqwele engabhuphi inyoni iphupha amehla ngamalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyawo off vese ngeke ize ngizwe ngimpatha mina cwala ngikufakela ba cwala ngikufakela ngiyangitshela nje mina impatha ngoba mina angikhulumi into edume ekhaya angikhulumi into eyokuthi ukwazi ukuqola umuntu mina ngikhuluma into ezoba ukuphila wena umuntu othanda idlozi lakho for real into ezoba ukuphila kulo muntu osekhaya ogulayo nenkinga mina ngisebenzi lento ukuthi hayi inyanga lezi abantu laba mina ngasho isuka ngathi mina ngingapha ngakubantu kanti mina ngithi ngiyohlangana nezinyanga ukuba kufihlelwa abantu information khona abantu bezoshawa ukuswela ulwazi bekhokhe noma kungasafanele ngoba umuntu eswela ulwazi angifunde mina uzoxabane nedlozi lakho wena ekade likulwela ufuna ukungena emanzini manje uphume nenyoka angingeneke emanzini ugcina uthi kanti abanjani abangena emanzini baphume nenyoka ngithi mina akekho okwazi ukungena emanzini aphume nenyoka akekho even nami King Bhaka in real life ngeke ngingene nginedama impela kodwa ngeke ngingene edamini lami bese kuthiwa konke ngiphume naye edamini lami ngeke baba ngeke kodwa manje engihamba nawo ayakwazi ukungena edamini ngoba vele amanzi isigodlo esikhulu amanzi mawungazi amanzi isigodlo esikhulu ngeke kwazi lutho ingakho amanzi kuyiwona ayi basic needs amanzi ayisigodlo esikhulu mangabe kuphela unyaka ingane zifuna ukuyolwandle zithi zonzebeleke anoyikhulula ingane mase ngiyaqinisekisa ukuthi iquantum ezohamba ngalo ibhasi ezohamba ngalo akadali udriver ngoba uma ngabe kuphuma izinhlwa phuma inkulungwane zithi nenyoka ezidla inkulungwane ziyaphuma nemimoya elwayo iyaphuma uma ngabe ingane ziphuma zithi siyolwandle ziyoxhumana namandla solwandle nama spirit alwayo ayaphuma afuna ukuginqa imoto ukuze chitheke igazi kuphuze uma kuphuma izinhlwa phuma inhlwabusi kuphuma inkulungwane nenyoka namaseleseni nezinto ezifuna ukudla nezinto eziphumile ziyaphuma ingakho uma ku December abantu bethe chithisaka ama chances ezingozi abamaningi ngoba njobe ejabulile abantu bethe chithisaka bafana nezinhlwa eziphumile thechithaka namaseleselekana alokethi nenyoka zinozithi you understand that ishona now sometimes nabantu makuphuma izinhlwa bafica bebamba na beyo ingozi zenziya kanjalo kuthe chithisaka yonke into kuvuleleke imimoya elwayo imimoya ejabulile imimoya yezingozi imimoya yani ingakho thina bengabe sibheka ngokamoya sikwazi ukunxusa ukuthi zonke izinto ezilwayo ayikadlaleli manje la khona thina manje King Bhaka sazoyilwela umhlaba ngangilwele mina iKZN kuphela ngisazolwela umhlaba mina hlaba wonke jikelele ngawulwela use-Eastern Cape usePumalanga use-Cape Town use-KZN uphesheya kwelwandle uko-Western Cape all over the universe mina I'm still going to fight for you wherever you are trust me or not still going to do that ngithi mina mfethu amanga manje awaphela manga
lolu ugoqola kudala esasigogwa amakhehla ngalo aliphele manje. Aliphele manje. Aliphele manje. Sazobuya futhi khona itopic engisafuna ukukhuluma ngayo. Topic hayi namhlanje ukuthi kuyathandwana yini noma wengane. Mawumuntu ufuna ukuvusa umuzi. Ngizolithinta lo topic le. Ukuthi uma wengane kuyathandwana naye mawufuna ukuvusa umuzi kumele abe nezingane ezingaki noma kumele angabi nangane ngizolithinta and mase ngilithintile zonke lezi inyoni ebenoyisini ngale topic ziyothula nya ngoba ayikho inyoni engilandela mase ngikhulumile ngisuke sengishaya ukugcina ngci speak it. Sokugcina ngci speak it. Ngoba khona abanye abantu izinto abayithatha engathi kudala abasayitha abantu khona abantu abangakavumi ukuthi isikhathi esiphila kusona manje akusesona isikhathi ebekuphila kusona ubaba mkhulu. Obaba mkhulu baze bafa bengakaze bakhuluma entweni ezifoni kanje mase kuza umhlaba abayazi ubaba mkhulu yonke. Kuyimanje mangathiwa ngikhuluma phambi kobaba wango 1914 ongazange ngithola ithuba lokuthi aqhumane nento zesimanje angayibuza umntanami wazi wakhuluma wedwa angangena athi ngiyahlanya ngikhuluma ngedwa ngoba akafika kulesigaba sokwazi ukwenza kanje. Akafika yingakho umuntu bengabe shona ushona mayisevukela kwisizukulwane sakhe khona isizukulwane sizo adapter with the new technology. Uma ngabe wayigijima relay ukuthi osukile ugijima kakhulu ukuze anike lo azomnika induku ayithathe lo yagijima yonika omunye ayithathe lo yonika omunye ozowina le akuyena lo sukile kodwa maye wina loya uwinela wonke umuntu. Sefuna manje umuntu athi bengabe khuluma indaba zedlozi sikwazi ukumenza follow up simbuze uqonda ukuthini kwakutheni wayizwaphi ibuphi umngozi baliyonto ungaprova kanjani. Kusafanele manje umuntu avela avula umlomo akhuluma into angeke azayiprove ufuna ivale manje lona. Siphile esikhatheni baba la umhlaba ulawulwa zinkantolo ngempela and inkantolo isebenza ngobufakazi manje ngenhlanhla ngoba nento zakamoya uyakwazi ukuyifunda ngokomoya ukuthi njengoba unomthelelo nje emhlabeni ingoba ngokamoya kwenzakale kanje mawulungise ngokamoya kuzolunga okusemhlabeni kungcono lapho lokho kamoya uchecka ngale ukuze kulunge ngapha uchecke ngale ukuze kulunge ngapha. Akufanele uhambe ngolayini wasemhlabeni bese ushoda ngokamoya because umoya nenyama kuyasebenzisana. Beke wangayi understanda ukuthi ivini umzimba womuntu wakhiwa phezu kwesekelo senyama nomphefumulo. Into eyenza umuntu aphile inyama nomphefumulo. Uma ngabe umuntu esethula umphefumulo usukuphuma bese kuthiwa umphefumulo usuyishiyile inyama seyahamba iyombelwa phansi iyagqitshwa umphefumulo usuyaqala uhlangana nomoya uya lokhu usebenzela khona. Yini ongayitholi lapho xhwale ngakufakela ngifundisa mahala ngoba ngifuna abantu baphile. Ngixolisa kakhulu izolo ngomngangeni ngizochaza amaphupho ingangithi angingene ngale sankahla kodwa kusasa nje zokumsombuluko ngiyakuthembisa la ukhona bekumele ngiqale ngiyichaze lento before ngizokhuluma ngamaphupho. Ngizobe ngiwachaza amaphupho ngizobe ngihlubisa udlubo khasini ngobe wena uyobufona kwinamba ethi 079 8130260 noma ufuna umakhandakhanda ufona kuleyo namba angikhulumi kwi-inbox. Ngibonile inyoni zivula ama-fake account ngokuthi Kimbala angikhulumi kwi-inbox. Inamba yami yodwa 0798130260. Mangabe uzokhuluma ko-inbox Facebook ibhadi lakho ke lelo ngikhulumi lapho mina ngisho umuntu angathi uKimbala ngithi akumina loyo awuzwa yini kanti. Ngisho umuntu angathi hayi ngisaphize office ofona kulenye inamba ngiyoqala ngimemezele la mangizonikela inamba mangakamemezeli la inamba kuso 0798130260
balekelana ama scams ziningi kakhulu lezi inyoni ezilambile eziphanta ngokuthi ziqole wena ziningi kakhulu baba yini bafethu ngizonibona kusasa ngo8 ebusuku ube ready la ukhona ngeke kusahlehla lokho umsomluko kusasa ngizonibona ngo8 16 December zonke indlela zize 44 kirich kunegaladina kuningi esobe sikwenza kodwa kunegaladina kuyobe kuswele koconsa kuyintatheli zobe igcwele isuka phezulu esangweni zehla zizongena ngo-red carpet zibale uyobushutha ngoba wena ufuna ukhumbule kobe kuyigaladina uyobushuka ufuna mangafune ecamera ayizi kuwena ngoba kuyobe kucelebratewa nje nawe mfethu mhlambe ongakazi ukufika masinensebenzo hayi ake ufike legaladini esinayo msazoyimemezela egroupini izinto ezinhle nezonijabulisa ezizobe zizenza ngalelana ngizonijabulisa kodwa zithinta izingane zakho into ezizobe zizenza ngale game zithinta izingane zakho baba kunabazali abahlushwa zingane kunabazali abastresswa zingane zabo kunabazali uthola ukuthi as much as impilo ihamba ngendlela kodwa impilo yezingane inama challenges so bese concentrate kuyingane zakho 16 ngizochaza kakhulu egroupini uma ngabe nawe ufuna ukunderstand ukuthi awukho phaka kobe kwenzekana ngengane khuleka anokubuzana la kuma comments ngizokwenza indlela yokuniphendula mawukuthi anike egroupini kamakhanda khanda WhatsApp group ngizokwenza indlela yokuniphendula kodwa nje lento ukuthi izingane ziyahlukumezeka ziyagula ziyafeyila ezikoleni izingane ziyalwa izingane zinolaka izingane zithola imisebenzi so besilwa liyonto 16 December ethinta ingane ngoba ingane iyona mimoya idlozi eligibela kuyona ukuze liadapt with the new technology uma ngabe ingane inenkinga even idlozi ebeliletha ebelize emhlabeni ngokuzolwela leli khaya lizochallengeka because ingane nama challenges baba yini bafethu